Uthini wena phela nayo insizwa iyayibika. Indaba ezofuna ukuveza emphakathini wonke lento ayenzayo. Hayi mina Thobile mfowethu. Ngenze iphutha i-decision engayithatha kulesa sikhathi kwangeyona. Hayibo. Iyona. Amtshela veza isandla lesiya, ungivezele isandla sesingale epherini ngoba phela wena washada nomngane wami wena. Hayibo. Ushadile Sifiso. Media podcast. Reality show. What? Where? How? Showtime. Hi guys, this is Umjolo wase Eroundini. Niyazi ke bafethu ukuthi ke ngiphethe ikhokho izikhothane zami nje ezikwazi ukuhlanganisa abantu ukuthi hayi cela uconfess ngoba phela khona umuntu esengimbonile noma engambuka ngambona ukuthi hayi lo ngathi sohambisana naye. So thina ke njengomjolo wase Eroundini siyakwazi ukuthi sihlanganise abantu ukuthi bekhulume beconfess ukuthi yini kahle kahle abanayo noma ayifilayo ngomunye umuntu. So ngenze sure ukuthi lo mfomo ayibhala uSifiso wakwaNgcobo washo ukuthi hayi ngicela ukuthi nje ungihlanganisela lentokazi kuze ngikwazi ukuthi ngiveze ukuthi yini engizwayo ngaye. Mina ke ngiphethe ke izinja zasekasi zizobalanda zibahlanganise, but into yokuqala solanda yena uSifiso asichazele ukuthi yingani ebize umjolo wase Eroundini. Asazi ke, we never know, abanye ke kuyenzeka ukuthi angakwazi ukuconfessa live. So ingakho ke secele mina ukuthi bathathe umjolo wasekasi. Sanibonani igama lami uSifiso wakwaNgcobo. Ngithe ake ngibhalelelana kumjolo Eroundini. Manje kunentokazi la esikhulene nayo nje ke yabathi uThobile wakadlule. Sikhule sonke naye kunje phela manisakhula ke kube khona lokho ukuthi niyagejagejana, kodwa ke ngiyithandile lentokazi. Manje nginokusaba ngizothi igwababa phela ke kuthiwa insizwa inalo igwababa, kodwa ke mase kuhamba isikhathi eside umuntu wagcina ukuthi ukhulume naye kodwa nibe nikhulene nonke. Cha, ngithe mangibuya lade ngikhona ngabona cha nanga umuntu osekumele mhlambe ngeke ngikhulume naye. Cha, ngicelile-ke la ukuthi umjolo Eroundini ngiyacela bafethu ningisize ningitholele lentokazi sike sibone ukuthi mhlambe ke ikuphi esingakuhlanganisa, ngoba cha akusekho emjolweni manje sekumele impela kuqhutshekwe phambili. Kube khona nomuzi uvuka umuzi. So ikona bafethu ngithe cha ngicela ukuthi ke nguSifiso Ngcobo ukuthi ningihambele bafethu sike sokhuluma lentokazi. Mhlawumbe makukhona nina kuyoba ngcono ukuthi ngikhulume, mawukuthi ngingedwa ngiyasaba ngoba phela ziningi izinto. Yilokho nje bafethu ngithe cha ngicela ningisize kona njengomjolo Eroundini. Cha ngeke ngikhulume nale ntokazi yakamdluli. Ngiyabonga. Hi guys, this is umjolo wase Eroundini, umjolo wasekati bafethu. Niyazi ukuthi ke senze izinto thina zenzeke. Njengamanje ngiphethe insizwa lana uSifiso wakwaNgcobo. Uthe nje ngicela nje ezumjolo kube yinini eningihlanganisa nale plan engilele phezu kwayo. So wathi nje ngicela ukuthi ningenzele izinto zenzeke. Uyena ozoconfessa ukuthi why ekhethe ukuthi asibhalele, uyena ozositshela. Mr. Ngcobo, Mfowethu ngibonge kakhulu, ngibonge nje ukuthola ithuba ukuthi ngibe la kulobuxhakaxhaka. Into enze mfowethu ukuthi ngibhalelelana kumjolo wase Eroundini isimo sokuthi igwababa likhona. Nokuthi ke umuntu uma umthanda uyehlezi phela ube nakho lokho yabo. Ngokuthi sengibonile ke sengiwabuka kakhulu umsebenzi wasemjolo wase Eroundini ukuthi bawenza kanjani, ukuthi ngiyabona abantu bayasizakala. Sengithe cha nami ake ngibhale ngisho ukuthi bakuthi ngiyacela leya ntokazi le yakadludla ngampela mfowethu uThobeka ngikwazi ukusizakala ngoba manje ayi madoda ngiyamfuna impela, ngimfuna phela phansi phela njengazi ngathi ngimfuna njengani, kodwa ke ngiyamdika nje kakhulu. So ngithe cha ake ngicele kunina ubona abantu engazi ukuthi bengangenzela kwenzeke lokho. Hayi sibonga ukuthi usethembe ukuthi hayi sizokwenzela izinto zenze. Guys nizweleke akushongo mina uyena oshilo, uyena oconfessile ukuthi why ekhethe thina phezulu kwabo bonke abantu. Nawe ungasibhalela usitshele ukuthi ufuna senze njani, sikusize ngani, uzoyigonyulukela wena. Njengamanje into engizoyenza mina ngizothuma izinja zami zihambe ziyomlandela lentokazi. Guys, this is umjolo wase Eroundini. Niyazi ke bafethu, ngilande nansi intokazi njengokuthunywa kwami. Thunywa uSifiso wathi angimlandele intokazi. Ngiyaxolisa sisi Thobile,
Uxolo, uyaphila? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila. Ngixolisa nje ukuzela namakhamera qhamuka usushuthwa nawe ungazi ukuthi kwenzakalani. Ngicabanga ukuthi-ke umuntu ozocacisa yonke lento mina as Umjolo Eroundini ngwenzile umsebenzi wami. Usifiso ozocacisa ukuthi why ebize uThobile. Ngiyabonga sisi, ngiphinde futhi ngibonge ukukubona. Thobeka. Hey, angisakwazi. Kodwa nje ngiyabonga ukuthi-ke ukwazile ukuvuma ukuthi ufike la. Into kahle kakhulu engikubizele yona nengikucelela ukuthi impela ngicela ukuthi abantu bonke bebone ukuthi cha ngiyakubiza la mphambi kwama-TV kanje kwamakhamera ukuthi ngiyakuthanda. Ngiyazi ukuthi ngalesi sikhathi kwasuke kwenzeka ukuthi manje umuntu phela mekhula kuba nezinto eziningi ezishintshayo. Kodwa ngikubize nje impela ukuzokutshela ukuthi cha bengifisa ukuthi ngempela ukubuye kula magceke akithi lapha komapholoba kongcobo. Ukufike nje laphana ekhaya nawe uzovusa umuzi wasekhaya ngoba cha nje manje anginamuntu. Ngingedwa impela nje ngingedwa nje vo. So yikho ngithe cha ke ngicela ukubhala nje la ngoba sebesizakele kakhulu abantu Umjolo Eroundini. Ngiyabona bonke abantu bayaphumelela futhi yabona into zakhona ukuthi bahamba bayaphumelela bathandana benza yonke into. Mami ngithi ake ngibhale. Nami njengendoda ngicele la ukuthi ake ningisize bakwethu. Ningicelele le ntokazi kadlule. Hayi, siwenzile thina umsebenzi sakubizela nayo intokazi kaDlule. Sisi uthini wena phela nayo insizwa iyayibika thina senza umsebenzi sazokufaka ebalazweni waphela uthe yena akesabi ukuthi masiqhamuka namakhamera uzokhuluma thini besingazi ke thina ukuthi uzokhuluma indaba engaka uzoveza indlela azizwa ngayo nawe wena uthini kulensizwa iyayibika phela. Hayi mina ngiyamangala. Uyangithusa ngempela. Uthuswa Uyangixaka ngoba phela uyakwazi ekhaya Sifiso. Ungibizela abantu engingabazi. Ngiyaxakeka mina mase ngizobizwa. Uma sengiqhamuka namakhamera ngibhekile. Nangu nayo la eseceleni kwakho. Hayi kungakuthusi. Uyangixaka uhlulwa yini ukuya ekhaya mangabe uthi uzokhuluma izinto ezikanje. Indaba ezofuna ukuveza emphakathini wonke lento ayenzayo. Hayi mina Thobile mfethu ngibona ngathi uthathe istep esiright kakhulu because kukhomba ukuthi akayinyezi noma akasabi ukuveza indlela azizwa ngayo emphakathini. Umtshela veza isandla lesiya, ungivezele isandla singale ephirini ngoba phela wena washada nomngane wami wena. Hayibo. Ushadile Sifiso? Ngangi. Ngisho kanjalo ngangi. Wethu. Akithi manje into esenza ukuthi ngifike lana ke. Yilezo zime kanjalo. Umbuzo akawubuzile uThobile ukuthi kwenziwa yini ukuthi ngingezi kuyena. uThobile ke ngithathe umuntu ade umngane wakhe. Engingakwazanga ukuthi wena ngikwazise leyo nkulumo leyo phela ngoba uyayazi yena so bekuyinto ekuphela siyikhulume naye. So into enza ukuthi ngize ngibhalele Umjolo Eroundini sekutheni manje sengicela ukuthi manje kahle kahle ngizokwenza uxolo. Uxolo engifuna ukulenza ekutheni ngenze iphuthe i-decision engayithatha kulesa sikhathi kwangewona. Hayibo. Iyona impela into engilethela ukuthi cha ngizoxolisa noma lokho umhlaba ubuka futhi uzwe. Ukuthi cha ngixolele ntombi. Ephutheni lakho umngane wami wamshonisa phi yini? Ngoba phela wena ngezwe kuthiwa wena uthwele wena. Wahamba iminyaka la usuzobuya usuzofuna mina. Into engicika kakhulu wena uzange ukubone kwasekuqaleni ukuthi wena ngangikufuna. Wafuna yena lo wahamba naye. Manje sekuyaba kwaphela izinsuku ezintathu nina nishadile sekuyabuya shona. Usuyabuya wena manje uzofuna mina. Angithi ke kulezimo phela zikaNkulunkulu, uNkulunkulu ngeke samnqumela ukuthi ezinye izinto. Akho simo saNkulunkulu uyangijwayela wena ujwayela kabi awungiboni. Uyangichaphaza nje. Lento yenzayo kungichaphaza ayawungiboni shame. Dade akwehle phela ngoba manje lana sikhuluma ngothando mfethu lana. Ayikho into wrong mangabe uSifiso eveza indlela azizwa ngayo ngawe futhi ekuveza emphakathini. Yes khona ke le misunderstanding yokuthi wayefuna noma wayeshade nomngane wakho. Wena wawumfuna. Shuthi ama-sign angangawabona. Sengisho ukuthi ke thina as Umjolo Eroundini Sifiso sethu ukuthi into zenu zihlangane ihambe kahle. Ngiyamxolisela emaphutheni akhe. Indoda le katona sisi suthathile nawe siwashada. Ufuna ukuyothwala ngami nje lo ayikho lento yakhe. Hayi sisi. Kanti cha wemntama akunjalo. Angithi nje yabona ngoba phela ngithe cha angisukuza kuwena sibhekene kanje ngoba phela nami ngiyalazi iphuthe engalenza. Ngoba ngubusho nje ukuthi wawungithanda. Yabona ke uthanda kuyona into evela iphele. Kalula kuyona into evela kuthiwa kusa namhlanje ayisekho. Ngiyazi ngamthatha umngane wakho kodwa alikaze laphela mhlawumbe uthando lwami kuwena. So ngeke usho namhlanje ukuthi awusangifuni mhlawumbe ngokudinwa ke
mhlawumbe mase sehlisa imimoya ngoba ngiyacela impela ngoba okusuka la sengingaya ngisho kini. Okwamanje ngithe ake ngikhulume nje nawe uwedwa ukuze kini noma sengifika kini sengikhuluma ngento mase kuthiwa Thobile ke wafika kuwena uSisi uthi nawe ke wafika kumina. Kodwa mase ngifika kini ngiyakhuluma bese uke wafika kini bethi hayi wafika kuzothi hayi sikwazi ukukhuluma leyo nto. Kufanele qale ekhulume ngawe phela wena umnini wendaba kahle kahle. Thobile, So ngiyacela Madludla ngiyacela. indoda mfethu iyayibika uSifiso Thobile. Thatha indoda. Wenze njani? Hayi, angazi obonakala ngizobona. Sazocabanga. Kodwa Kuningi. shuthi uyasithembisa mawuthi usazocabanga. Hayi, angikaniki ithemba bandla. Sazocabanga. Hawu, Uzozwa ngami. wabulala umuntu kanti wayesejeza kangaka ekuveze ko-TV. Sengibona ngayo ukuthi uyimisele kangakanani. Ngibona ngezenzo zakhe mina. Ushiye le amabonakude. Kodwa-ke mina ngiyancoma isenzo sakhe ngoba ukhombisa ukuthi uyayisola futhi uyabona ukuthi kahle kahle uthando lwakho naye alifanelwe ukwaziwa yidlanzana. Kufanele laziwe isizwe sonke. Uyayibona into? Akazenyezi ngawe. Ukuveza nje obala nje, buka umhlaba wonke. So mina nginesifiso mfethu sokuthi njengegama lakhe ubafu indoda ungayiyeki. Hayi, ngazi ngizobona. Hayi, Sifiso mfethu, wena-ke uzizwa unjani manje mangabe thina Umjolo Eroundini sikwenzile umsebenzi sakulandela intokazi? Uzizwa unjani wena? Kuthini kuwena uma uyibona ila phambi kwakho? Mina njengokuqala engingakusho ukuthi ngiyabonga ukuthi ngithole leli thuba ukuthi ngike ngikhulume nje naye ngoba yazi kwesinye isikhathi omunye umuntu umbukele kude ungazi ukuthi ufila kanjani ngawe. Mina ngibona ukuthi ninginike ithuba nani nikwazi ukuthi ngoba ngisheshe kabi ukucelela ukuthi nginibhalele masinyane naphendula futhi masinyane kanti futhi ngizomthola futhi masinyane ngikwazi ukukhuluma naye. Mina ngithanda nje ukubonga noma phela ngeke mhlambe ngoba ngiyabona ukuthi sekuningi okushodayo okusamela ngabe mhlambe kuyenzeka kodwa ke ngibonga nje ithuba lokuthi ekwazi ukuthi ebela ngimuzwe ukuthi mhlambe udinwe kangakanani akuveze okubi akakucabangayo ngami ngoba leyo kuthwala ngicabanga ukuthi into mhlambe ke abayizwa njengamahebezi athile. Umuntu phela mayenza kahle bakwethu yabo kuyekushiya into eziningi kodwa ngikho kakhulu kuloko kodwa nje mina ngiyabonga kakhulu le step nje sisithatha namhlanje ngisibona kuyisikhulu kakhulu empilweni yami and ngibona ukuthi mhlambe kukhulu kakhulu esisazoya khona. Ngiyazi kusazoba nzima kodwa ke ngiyabonga kumjolo Eroundini. Ngibonge futhi akuyena ubaba. Sifiso, uthembisani wena le ntokazi mayivuma yini nje into eqinisekisayo ukuthi hayi mayivuma nje wenza nje? Bengithele ngoba ke sekuyinto esesiyiqalile sayiqala ngabo OTV umjolo Eroundini. Ake sivele sasesiyenzani ngawo iqhubeke. Mawukuthi kuyaqhubeka siyabona siyavumelana. Sekuya mhlambe kuthiwa khona ukuhamba inkomo noma khona imishado. Sesiyobiza bona ukuthi hasho madoda ake nisondela kanti manje ziyawushaya noma kanti manje intombi isivumile. Ukuze nobukayo abone ukuthi hawu usho lokhu sekuhambe kwaphela la kwaphamba kwaphela la. Hayi. Thobile mfethu, uthini wena? Uthini uyamthembisa? Uthini kahle kahle kulensizwa ngoba phela Angamthembisi bandla mina ngisazocabanga ngifuna ukungasho. Inzima phela lenye phela indaba le. Sazocabanga. Yini into enzima kuwena? Yini into eyenza ukuthi ungayizwisisi indaba le ayibikayo kuwena? Hayi kunzima bandla. Kunzima ngoba phela wayitshola nomngane wami. Bazi bashada ngikushada. So nje ngisazocabanga and futhi ngizobona kuyena ukuthi uyimisele ngani. Angithi uyazi ukuthi kuthiwa into mayidalelwe wena okungenzeka ukuthi ubambo lwakho lolu. Yebo umngani kwenzeka mhlampe yena eqinisweni wayazi ukuthi nanga umuntu amaziyo amthanda ngenhliziyo yakho yona. Zenzeka-ke ihibeka amathize but uma ese-confess eselibeka udaba obala ungaqinisi kakhulu inhliziyo xegise mfethu. Ubonakala ekuhambeni kwesikhathi sisi. Hhayi-ke bafethu niyazi ukuthi thina njengomjolo Eroundini hlanganisa abantu aconfess ukuthi uzizwa kanjani makukhona intokazi oyidingayo thina sikhona umjolo Eroundini. Ngizothumela nje izinja zami zikwenzela izinto zenzeke fast. Confess nje umhlaba wonke ubuka ukuthi wena le ntokazi uyayithanda noma uzizwa kanjani ngayo. So nje anytime mawusidinga uyasithola kuFacebook Ebukhosini Media TikTok Ebukhosini Media. Mina uThobile wakadludla. Khona ngithukile mase kufika abantu bezongilanda namakhamera ngibhekile. Ibizwa uSifiso. Bona ngoba vele wayicrush yami kusukela kudala. Kona isakhona leyo nto encanyana nje.
esashoyo khona ngibe nako ukujabula, ngijabulisile kona ukumbona. Ize noma nje angiphoxa ahamba nomngani wami. Khona kusazobona ukuthi kwenzakalani, sazocabanga, sazoba right and ngifila sengathi nje amaphupho ayafezeka njengoba sebuyile. Khona sesiside isikhathi ahamba, kodwa nje sobona ukuthi senza kanjani lento yethu.